Amen. Asiyabonga kakhulu mama. Sicela uthatha ithuba sibingelele kuwe, sibingelele nabalaleli bonke bomsakazo omkhulu kangaka esiwuthandayo uKhosi FM egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Abalaleli bethu sebeshilo sifundile ezinye zezicelo zabo kodwa futhi ubalalelile nawe ama voice note uyezwa ukuthi izinto abayithwele ngalesi sikhathi sithi nje thina sithula imithwalo ngakho ke sicela nje mfundisi wami singakayi kude siqale ngokuthi sivesane sikhuphukele nabo entabeni eyingcwele ngcwele sikhuleke kuJehova ukuze uNkulunkulu aphendule imikhuleko yabo. Amen. Ngiyacela sikhuleke emakhaya thina sonke. Baba egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele wena othembekile ezwini lakho uNkulunkulu wethu namandla onke ondlebe yakho ayinzima ukuba izwe ukukhala kwabantwana bakho nengalo yakho ayifinyeziwe ukuba ingasindisa. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu namandla onke moya ngcwele ukuba ungenelele amen zabalaleli ezahlukahlukeneyo uNkulunkulu wethu namandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho wena ngumvuzo walabo abakufunayo uNkulunkulu wethu ongcwele may you reward their faith ngegama lika Jesu Kristu ubaxazululele zonke izimo zabo ezingexazululwe ngamandla omuntu ngelihle igama leNkosi yethu Jesu Kristu siyathandaza. Unabo wesifazane wasezerafeli lona wesifazane wayesengumfelokazi wafika isikhathi sokuthi abese ebake sendlaleni emakhabetheni wafica kukhona ukhweshe nje lwempuphu kanye nophiso lwamafutha sobona ukuthi angeke kwanele ngisho usuku kodwa ukudla abazokudla manje bese beyafa wayesebonile ukufa kwenyuka ngamafastela ithuna lo mama wayeselimbile wambeka nomntwana wakhe kodwa wasukuthi khona uJehova onesithelo ngomelanayo wathuma uNkulunkulu uyafika uElisha wathi namhlanje uNkulunkulu ngiyathumile uzothi ngikutshela ukuthi lolo khweshe lempupho nalawo mafutha awayikuphela sizothi awumbhekele uNkulunkulu ukuthi angenqabe yini ngale meko obhekene nayo ukhona uJehova anguJehova wempi ngizothi ukhona uNkulunkulu kalwela nayo la ingekho impendulo yena impendulo uJehova esilo nozanale uyimpendulo yena yedwa kanti izwi lakhe limile ngaso sonke isikhathi impendulo isezwini impendulo ayikho ku Facebook impendulo ayikho kubangani bethu sishwashwatha nabo kodwa impendulo isezwini khona umvangeli wami uSiphamandla wakaHlatshwayo okuyena osiphathele namhlanje umyalezo wanamhlanje mvangeli wami uthi namhlanje kumina ufuna ukuthi kubantu abasha ikakhulukazi abafana ngiye ngibona ukuthi einkonzweni ngokujwayelekile nje kugcwala abantu besifazane kugcwala abantu besifazane mawumfana ukhula kube ngathi hayi suka yumpathanyana lento yokholwa sikubonile ukhonza sikubonile ubambelela ebhantshini lamadoda amadala akade hamba phambi kwethu sikubonile ubamba umphetho kaJobe uTsunami ubambelele emphethweni wakhe umncane kodwa uthi ngizobambelela umfana siqala inyanga yamadoda namhlanje namba abafana bagcwele imigwaqo babhema iwunga namba abafana bagcwele emajele abafana bethu esibathandayo namba abafana abanye bayangena bayashelela baphume enkonzweni namba abanye bathi ba woke abasayifuni kwayona lento yokukholwa uthini kuthina namhlanje mvangeli wami ithuba ngelakho. Amen. Asibonga kakhulu ma mhlambe siqale la sibonga ithuba esiphiwe lona impilo yonke nje in general angeke ukwazi ukuyiqhuba ingekho into okholelwa kuyo ukholo lubalulekile ukuze uzokwazi ukubhekana nempilo impilo iyakudinga ukuba ukholwe ube nokukholwa ngoba ukukholwa ukunikeza ugqozi lokuba uqhubekele phambili noma ngabe izimo obhekene nazo empilweni zingakanani
akekho umuntu kulesi sikhathi esiphila kuso isikhathi se-social media labantu impilo zabo zimonakala sengathi ziyaphumelela khona wena uyavuka ekseni ubona sengazi ukuthi eyakhe impilo imindawonye amathuba omsebenzi awekho zonke izinto kulesi sikhathi esiphila kuzo ziya ngokuya ziqeda ukholo empilweni yomuntu ngakho kubalekile ukuba umuntu abe nobudlelwane nezwi likaNkuluNkulu ngoba lithi izwi likaNkuluNkulu ukukholwa kuza ngokuzwa uzwa izwi likaNkuluNkulu kwenzani ukukholwa kuthi noma ngabe namhlanje izinto empilweni yakho zingahlangani izinto zingenzeki kodwa unesiqiniseko ngoba ukukholwa kuyisiqiniseko sezinto ezithenjwayo ubufakazi bezinto ezingabonakaliyo ngamanye amagama unesithombe engqondweni yakho esithi noma kunje kodwa unesiqiniseko sokuthi akuzukuhlala kunje lempilo esiyiphilayo umuntu ongenalo ukholo oluqinileyo akakwazi ukuba aqhubeke kulempilo lempilo impilo edimandayo futhi dimanda ukukholwa kuyindluzula kuyinkani ephikelelayo nephokophelayo ethi izinto zizolunga ngoba lapha emhlabeni awutholi lokho okudizevayo kodwa lapha emhlabeni uthola lokhu okukholelwayo ukukholwa kusebenzela noma ngabe yimuphi umuntu na ukukholwa kusebenzela abayesontweni kuphela kodwa ukukholwa kusebenzela wonke umuntu onesithombe ekhanda lakhe sokuthi lento ayifunayo uzofinyelela kuyo bese izwi likaNkuluNkulu lizoba isiqiniseko sokuthi noma ngabe izimo ziphika kangakanani kodwa uthembisile othembekile futhi unamandla okufeza lokho akuthembisile so ke uma ukholwa mama kubonakala sengathi umuntu onqobayo abantu bamangala ukuthi impilo yakho kwenzakalani ngayo ngoba uneforce unamandla unento ekuphushayo kwesinye isikhathi uhamba imhlangano izinto ezihlanganisayo zingahlangani kodwa ukholo oluyisithombe ngoba ukholo bazali bami lusebenza ngesithombe kufanele emhlabeni ungalingi uzibona ungaphumelelanga ukholo luyisithombe salento yiyo ungakabi yiyo uzube yiyo ngoba uyiyo noma ungakabonakala uyiyo faith manifest ukholo lukhipha lento ogcwele yona ekhanda lakho hayi lento okuyo njengamanje uyifaka kanjani lento ekhanda lakho ikakhulukazi njengoba ngishilo ngathi namhlanje ngifuna sigxile kakhulu nazi insizwa zithi uyakhuluma nje usiphamandla ngoba bona bazi iBhayibheli bakhulela enkonzweni uyifaka kanjani uyafuna nanga ukuthi nami ngiyafuna ukuyigcwalisa lento ekhanda lami ngibe nalesi sithombe ngenza kanjani na yonke into emhlabeni oyilalelayo oyibukayo noyizwayo ingena emqondweni wakho iphile ekhanda lakho yonke into oyizwayo iba into oke wayibona into oke wayizwa mangitho izwa ngisho into oyifilayo your feelings are controlled imizwa yakho ilawulwa izinto oke wayibona wazizwa wayinambitha wayitaste so your senses izona ezidetermine ukuthi ucabanga kanjani na uma ke ufaka ukukholwa ekhanda lakho lithi iBhayibheli mama ubaba wokholwa uAbraham uNkulunkulu uhamba naye umkhiphela ngaphandle uthi buka ngaphandle ubuka izinkanyezi bese ubuka izihlabathi zolwandle uthi lokho amehlakha kubonayo ngoba ukukholwa kusebenza ngesithombe esisekhanda lakho kufanele fonini yakho ufake isithombe salento ofuna ukuba yona ekhaya lakho dongweni ufake isithombe salento ofuna ukuba yona emnyango wakini ufake isithombe salento ofuna ukuba yona uAbraham uma ehamba akabuswa inyama yakhe akabuswa isimo sakhe kodwa ubuswa isithombe salento uNkulunkulu athe uzoba yona nani indlela
ukhanda lesithombe. Number 1, uba umuntu oimaginayo, uba umuntu ozicabangayo, uyibona uphumelele. Kungabi nandaba ukuthi uqhamuka kwi-background enjani, kungabi nandaba ukuthi uzalwa ngabazali abanjani, kungabi nandaba ukuthi uphuma ekhaya elinjani, kodwa uyibona uphumelele. Ungabalaleli nabantu abathi akwenzeki, uyibona uphumelele. Ube nesiqiniseko ngoba ukukholwa akunayo iroom yokuthi kungenzeke, kodwa ukukholwa kuthi kuzo kwenzeka. Uba nesithombe, uyimagine, ubuka abantu abanalento ofuna ukuba yona, bese uyalandela izinyathelo zezinto abazenzile ukuze bafinyelele lapho bekhona. Lithi iBhayibheli uAbraham ephuma ezweni lakubo eya ezweni uNkulunkulu ayemthembisa lona, wahamba engenayo full details, engenayo isithombe noma engenayo ama details zonke aphelele, kodwa kwafanele ukuthi ehambe. Na ukukholwa kulinda ukuthi izinto zize ihlangane, uhamba zingahlangene ihlanganiswe, ukuthi uyayikholwa lento, uyayibona, uyayenza, izigcina yenzeke ngoba umuntu onesithombe sayo. Uzikhuthaza kanjani mawusuphelelwa amandla? Njengoba usho ukuthi indaba yesithombe ufanele ube nayo le vision lombono, ufanele uthi nakhe la ngiyakhona mina uNkulunkulu ungithembise lokho, kodwa manje uthi omunye hey kade ngangithembile sengiphelelwa amandla, sengibone ngathi ngeke kuze kwenzeke. Uqale kahle washo ukuthi i-social media uthi mawungena ko Facebook ko Instagram ubone ngathi impilo zabanye abantu ziyaphumelela, kodwa wena uzibuza ukuthi mina ngobani ngisele kanjani. Nakho ke mala ukukholwa okungena khona, ukukholwa kuhlukile kunethemba. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni unethemba. Ithemba ilento ethi ngelinye ilanga nawe uyoba nayo imoto, ngelinye ilanga nawe uyoba nawo umuzi, ngelinye ilanga nawe uyoshada. Yithemba lelo. Ithemba ke lisebenza ngamathuba nangesikhathi. Kusho ukuthi mawubheka amathuba emhlabeni abuyisa ithemba ukuthi noma lento ingenzeki kodwa asekhona amathuba okuthi kungenzeka. Bese ukukholwa khona kubambelela ezwini likaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu litheni, bese kungasabi nandaba ukuthi amathuba ngokwasemhlabeni athini, kungabi nandaba ukuthi imvelo ithini. Lithi iBhayibheli uAbraham wakholwa kungasekho themba. Ukholo lungaphezulu kwethemba ngoba ithemba emhlabeni lihamba liphela, kodwa izwi likaNkulunkulu libuyisa ithemba. Izwi likaNkulunkulu akuyona into yokushaya abantu, izwi likaNkulunkulu akuyona into okuyezulwini kuphela, kodwa izwi likaNkulunkulu isikhiqizi sokholo. Izwi likaNkulunkulu liphahla ukholo ngaphakathi kwakho, ngoba mawubheke eBhayibhelini utshelwa ngabafana abanjengoDavide kuthiwa babephuma emzini okungenalutho kungelutho, kodwa uJehova wababamba wabaphakamisa. Bese lonto idala isithombe ukuthi uma wakwenza lapha kusho ukuthi nala uzokwenza. Ubona isithombe sabafana okuthiwa ngoJosefa abacindezelwa, uyibone nawe abantu bekuvalela amathuba, bekuvalela iminyango, kodwa lesi sithombe esithi nangu lo Nkulunkulu owakwenza lapha lithi leli iBhayibheli lakhe usenguye izolo, nguyana namhlanje, nguyana naphakade, bese uyabambelela. Na ulakha kanjani? Ulakha ngokuba nobudlelwane nezwi likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu likukhombisa ama-possibilities. Angazi ama-possibilities nesiZulu, kodwa likukhombisa isithombe sezinto uNkulunkulu angazenza. Bese lesi sithombe sezinto uNkulunkulu angazenza sihlangane nesithombe onaso ngawe, bese uba nesiqiniseko sokuthi ngoba uke wakwenza lapha kusho ukuthi unamandla okukwenza futhi uzokwenza nala. Lithi iBhayibheli uAbraham akadikibalanga ekungakholwini, kodwa wanikeza uNkulunkulu udumo ekholwa ukuthi uthembisile othembekile. Enye into ekhanda ukholo ukumazi uNkulunkulu omkhonzayo ukuthi noma ethatha kude kodwa uthembisile futhi unamandla. Noma ngathatha kude kodwa kusho ukuthi ngeke azakwenze. Ngiyabuka lana, ngibuka sithi lana siya eShilo, uPenina mhlambe emqondweni wakhe wayicabanga ukuthi uNkulunkulu ngeke amenzele uHana lento ayicelile. Ngibuyela la ukuthi wena uthembekile ukuthi uAbraham wakholwa noma kungenzeki, kodwa
lithi iBhayibheli lami uHana kayekanga ukukhuphuka engaphethe lutho engaphethe mntwana abanye bephethe abantwana beyobonga kodwa lithi iBhayibheli unyaka nonyaka bakhuphukele shilo njalo babekhuphukela ukholo yazi mama kune story lapha eBhayibhelini wonke umuntu oyikholo Nkosi yami ngicela kasifunde encwadini kaLuke chapter number 8 sorry encwadini kaLuke chapter number 18 uverse number 1 uJesu ukhuluma ngomzekelo uthi kwakukhona wesifazane othile uthi lo wesifazane wayihlala emzini owayinenkosi eyayingamsaba uNkulunkulu futhi eyayingamthanda uNkulunkulu kodwa lo wesifazane wayilokhe ebuyelile kule nkosi lenkosi mziba kodwa nangakusasa lo mama buyela yaze yathi lenkosi akanikezwe lento ayifunayo because ukholo mama amandla okuphikelela amandla okubuyela amandla oqala phansi kuthiwe le idea yakho angeke isebenze uthulele ebusuku uyibona isebenza bese uyavuka uthi lento izosebenza ngiyibonile isebenza noma ezweni lenyama ingakasebenzi kodwa izosebenza ukholo akuyona iimagination kuphela kodwa ukholo into ovuka ufohle ngayo uapply ngayo bathi ka lo muntu usiyahlanya hayi ubushwa isithombe esingavumi ukuthi uhlale phansi esingavumi ukuthi ugive up esingavumi ukuthi ulahle ithemba lesi isithombe sakho uyinto abantu abangayiboni wena oyibonayo usuyiyo ngoba kukabonakala yoba yikho wena ngaphakathi kwakho kunento engaphezulu kwalento abantu abayibonayo lento kufanele ibonwe uwe noma abantu abaseduze kwakho bengasayikholelwa wena ungayeki ukuyikholwa ngoba uyilento oyicabangayo izwi lakho logcine liya kumuntu omusha okulalela ngalesi sikhathi ngishilo umqala ngathi wakhonza phambi kwethu wahamba wanyathela namhlanje sithi inyama nyathelo akha yabonakala ama footprints ayabonakala siyabona la unyathele khona wabambelele emajazini abantu abadala khuluma nomuntu omusha othi hayi engathi lento yokhola ayisekho engathi lento yokhola mhlambe bekuyabantu abadala ngalesi sikhathi ngiright ngiyihlalela ko Facebook engathi lento yokhola yingisebenzeli khuluma nomuntu omusha ngalesi sikhathi sesiphetha angivale ngalamagama yonke into oyizwayo nento oyibonayo inamandla okuaffect umqondo wakho kodwa izwi likaNkuluNkulu lona linamandla okuphakamisa umoya wakho ngaphezulu komphefumulo wakho idepression ukuthi ucindezelwe izinto zomhlaba ungenawo amandla ukuthi umphefumulo wakho uyophakamisa kanjani ngaphezulu kwalezi zinto ezikucindezelayo izwi likaNkuluNkulu lona liphakamisa umoya wakho ngaphezulu komphefumulo wakho noma ngabe kuthiwa sewa give up kuye esontweni ungalingi ugive up ukukholwa izwi likaNkuluNkulu ngoba izwi likaNkuluNkulu libuyisa umphefumulo wakho ekubhujisweni noma ngabe ususendaweni eminyama noma ngabe usubona ngathi indlela ayisenzeki kodwa umuke wakukhumbula ukuthi uthembisile othembekile futhi unamandla akufeza konke akuthembisile khohlwa ukuthi isonto lithini ngiyazi ukuthi you gave up on church but ungavumi ugive up ekukholweni izwi likaNkuluNkulu ngoba nokubaziwa izinkanyezi kodwa zingewe izethembiso zakhe zinguyebo futhi izethembiso zakhe zinguamen as long as i-answer empilweni yakho usewucha okusho ukuthi akakabi izethembiso zakhe ngoba izethembiso zakhe ngempilo yakho zinguyebo lento ikholwayo izokwenzeka. Hallelujah siyabonga kumvangeli uSiphamandla wakahlatshwayo abalaleli bami njengamanje ngiyabona njengoba si live nje ku Facebook wami Izanele Mbokazi epage ni ngiyazi ukuthi nawe ukade u live kwelakhe page bakuthola kanjani bayasho bathi hayi nanga umuntu omusha ekhuluma ngokukholwa ngamandla kangaka sikuthola kanjani Siphamandla. Amen. Ngiyatholakala on my Facebook page Evangelist Siphamandla Hlatshwayo ku Facebook, on Instagram Siphamandla Hlatshwayo and all other social media platforms ngiyatholakala. Also for bookings you can get me ungakwazi ukungithola ku guestyoungtsunami@gmail.com guestyoungtsunami@gmail.com ilo mniningwane esinayo kwamanje.